imizwa nokuzigqaja kwabantu inkundla ezifana no TikTok o Facebook o X mfowethu hayi ke safike gold noboya bavede bashintsha abamhlophe eqwazi hayi safa ehlorini kuyijacuzzi songa wabona bale vungula itiye wena awusishele ukuthi ngokubuka kwakho nje ngiyazi ukuthi ubukade uvalelekile ungayazi lento ebiyenzeka kodwa kule insukwana usuphumile ubonile ukuthi uyinyakazise kanjani izwe abantu bamane bathi hlangana Zulu ubona ukuthi yini enza ukuthi imikhankaso efana nala ibe namandla kangaka ngiyacabanga ukuthi njengoba uBig Brother kuyi reality show abantu baye baxhumane nawe ngendlela oyiyo nangendlela oyiphatha ngayo so ngithe mase ngiphumile ngase ngizwa ngandlebenye noma nokuhletshela nanokubona nje iqeshana zama video ukuthi yilokho nalokho mhlawumbe indlela kuyiphatha inhlonipho nokuba nempatho nje nokuyiphatha manje basebethi yiko lokho kwenza ukuthi kahlehle engathi sixhumane nawe noma sizokwazi siyakuthanda sikhambi ngifuna ukuza kule yenhlonipho abantu abaningi bafo baqhakambisile lokho ukuthi bathanda indlela oyiyo uyahlonipha ubuke kumuntu onesizotha ukhuliseke kahle sichazele bafo uyifunde iphi lenhlonipho engaka ayileyilule impela ngiyifunde ekhaya ugogo umama wonke umuntu nje ekhaya futhi ke nala ngihamba khona bonke abantu abasondele nami angithi uthi umuntu umuhamba uhlangana nomuntu othize athi ukulokhuza okukhona okuncane mhlamba kwakubonayo athi ngeadvice noma akweluleke ubona ukuthi lokhu ngakusebenzisa lokho wakhiwa abantu nje abakhona kodwa kahle umsuka wayo noma inkaba yayo isekhaya awusuka madoda cha kuhle mfowethu ngifuna ukuthi usibuyisele back ngesikhathi isiqokiwe i-top 5 ngokuthi kwakuyilela sonto isibekiwe i-top 5 senikhona niyabona manje and then usuyabona abantu oncintisana nabo ngempela manje ubabona ngo emehlweni oncintisana nabo ngempela kulo 2 million kwakwenzakalani ekhanda mawucabanga ukuthi nangokuthi umhlaba wangaphandle thina esasibona kwakwenzakalani kweni wawucabangani kwakulaleka khona nasebusuku hayi amathumba yami ngobhonzi ngela